Lena bankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nena bendlonhle nophapha ekhanda ehlala sesizansi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Live TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika. Sithamunda nje indaba lezi ey'shiya abantu bedidekile bengazi ukuthi baxoxe bathini ngazo. Kodwa thina sixoxa ngazo. Igama lami uKings Chaka ngokaluqa. Uyazi-ke mase ngifikile noma kanjani sokhuluma nawe nje sizwe ukuthi kuhamba kanjani, kwenzakalani kuphi nobani. Wena lethi indlebe size nodaba lunjengoba lunjalo. Okubalulekile ke qhubeka usubscribe, ulike, ucomment, ube ingxenye yomndeni okhulu usuku nosuku. Lalela sikuthanda ngenhliziyo emhlophe ethe qwa. Ngithanda mase ningibuza lezi zitori ziyiqiniso noma cha. Wengaza kwethu asizanga la uzo-check ukuthi iqiniso noma amanga. Nengize ngakho nje ukuzobuza imibuzo ngithola iy'mpendulo. Ngibuza imibuzo ngithola iy'mpendulo ngibaxini. Awubheke sibingelele isihambeli sethu. Mfowethu ukahle? Taka baba ngahle ngiyaphila nini? Sikhona njani nini? Hayi sikhona nathi siyaphila, impilo isakhona. Ngana kwethu. Yeah. Ubani lo? Ukhuluma noSiviwe wakwaManqakula. Okay. Yeah, ngisuka le ePortshepstone. Mtaka baba. Kodwa La? ngihlala ngila eThekwini. Oh yeah. Yeah. La masifika njalo sizoxoxa nabantu. Ixoxa nabo izinto siyikholwe, ezesingayikholwa. Kodwa ngenxa yokuthi nifikile-ke nathi nizosixoxela siwe solalela phela sizwe ukuthi nithini. Ake sizolakho udaba njengoba nje uze la kunodaba oze ngalo. Kwenzakaleni mtaka baba? Kunjalo mtaka baba, iy'nkinga ziba yiningi mawukhula empilweni. Yeah. Okuya ngokuya uyakhula. Sure. Ziba ningi iy'nkinga. Mina mtaka baba ngingagcina sengithwala. Nami ngaqondile ukuthwala kodwa ngizoxoxa isitori sami ukuthi kwaqala kanjani kwaya kanjani. Okay. Shuthi ekhaya ngizalwe eSithenjini mina. Oh yeah. Omama enginabo bathathu. Umama wami wesibili yani. So ngoba bebathathu nje umama thina abafana sibaningi vele siba u12 ekhaya abafana. Bese kwamantombazane ke awu4. Okay. Ngoba umama bebathathu siba u12 thina abafana. Uyazi nawe kwesihlezi kune competition yeintombi. Oh yeah. So manje kwenzeka kona mfowethu sikhule ekhaya abafowethu beqonywa left and right. Mina ngapha hayi akuvumi lutho. Akuhlangani lutho kumina. And okuwese okwenza isimo kimi saba wese kakhulu ukuthi mabe mithisa abafowethu ubaba wayengabathethisi. Yeah, ubaba wayengabathethisi wayebahlawulela khipha imbuzi egcekeni hambe ogeza umuzi wabantu ebancome futhi ukuthi hayi usuyindoda ke manje. Yena ubaba wayejabulela ukuthi kwanda umndeni, kwanda umuzi, kwanda isibongo sakhe. Ilonto ayimjabulisa. And lapho mina ngishimana ngapha akuvuki lutho angiqonywa. Ngagcina sengihlekwa nje nasemphakathini ngasengihlekwa nje abafundi bayamithisa ngapha nangapha wena umithisi awunantombi akukho nje umama akacomplain ngalutho nje ngawe ubaba akacomplain ngalutho ubani ovalele lapha nokwenzakalani lapha acomplain ngalutho Akhali umuntu nje ngenxa yakho. Akekho nje umuntu okhala ngenxa yami. So okay. Kwahamba bayibona nabafundi lonto leyo bazama ukungishelela kunzima nakhona lapho kodwa baze bangicengela enye intombazane ke leyagcina ingiqomile. Imankabi kanti baze abafowethu bakushelele nje wawuzwa kwenza njani mawusonde intombazane okhuluma nje wakwenzakalani yini le ekuvimba uzushelela wawukuye kodwa intombazane mawugcina ngokuyibuka kude uthi one day ngizofika ugcina wafika. Angifuna ukuqambela amanga mfowethu ngangimsaba nje umuntu wesifazane ngangimbuka ngithothi ngiyamhalela ngiyambona ukuthi hayi yena lo ngiyamthanda impela kodwa manje asefune ngikhulume iqala lapho inkinga. Sefune ngikhulume-ke manje sefune ngisho lento engiyizwayo enhlizweni yami iyona inkinga ke leyo. Oh yeah. Kwakuyona inkinga engangifike ngibhekane nayo kakhulu leyo. So bathatha isibindi ngoba futhi bangishelela ngaze ngaqonywa ngiqoma le ntombazane leya sathandana nayo. Hayi ngokuthi ke phela vele funeke izinto zakho uzenze fast ngoba nje awuzazi izinto ukuthi zizoma kanjani kusasa. Angagcina sengimithisa yabona nje mina ekhaya kuyimanje ngaba nengane eziwu4 nalo sisi la ntombazane le. Abafowethu laba basana 1 omunye uthola sakhulela umfazi wakhe owesibili intombi yakhe sakhulela bese ngishanga 4. Uyaphuthuma ngenxa yokuthi phela ngikhava isikole kahle angazi uzokwenzakalani lapho lo muntu mangishiya vele ngomthola lapho omunye ngomthola kanjani futhi obanjelwe. Oh yeah, qhubeka futhi. So kunjalo mfowethu ngagcina sengimithisa kusisi lo ingane saba nazo ingane eziwu4 lapho ngisafunda i-primary mina high school hayi primary sengifuna high school kwase kwenzeka ngaqeda ku matric ngase ngiza ngala eThekwini sengizofunda ke eMavarsity ngoba ngiphase kahle kangconywana esikoleni. Mana lo 4 wengane uphuthuma nje use high school? Hayi ngisase high school. Awaqedi? Angaqedi esikoleni. Usuyithama lengane eziwu4?
injalo mntaka. And ithema lakho alinankinga nje liyakugezela imizi. Alinankinga. Yabo nje ngithi sokuqala wahamba wangihlawulela kwaba right. Hawu. Saqhubeka. Oh yeah. Ngase ngibona hayi angivele ngishaye futhi fast. Ngiphinde ngashesha izinto zami zathi ukushesha kancane. Ngoba ngifuna izinto zami zithi ukushesha kancane. Okay. Ngoba phela uma ngabe uyindoda efana nathi kanje esabayo ukukhuluma namantombazane. Yeah. Mawuthola i-chance kufanele ukwenze short wayisebenzisa ngoba awulazi kusasa likuphathele ini. Uyomthatha phi omunye umuntu uma uyonguthi usahlula ukwenza lo ngeke uyithathe ndawo. So yeah. So kwenzeka ngase ngiqeda esikoleni ngase ngiza ngala eThekwini. Ngafunda ke lapha eThekwini College la ngifunda khona. So nakhona eThekwini College same story ngithi uma wengane ngimshiyile ekhaya. Semakhaya yena mina sengila eThekwini. So abangani bami ke bayashela bayaqonywa. Ithola ukuthi ngoba sihlale rest nje thothi sekuyakhishwana lapha kuthiwa hayi awucuphe ngapha manje mina sengiyilonto nje emuva aya ngapha emuva aya ngapha ngoba bafuna ukuzothola phela bona mina ngapha vuku lutho. Hawu wathi ngelinye ilanga uRumza wangibuza ukuthi hayi futhi kwenzakalani ngawe kanti wena awuthandi intombi into mina futhi ngiyithanda inkinga phela yiyo le ukuthi akwenzeki khona akuhlangana wasengisa kwenye inyanga ke sahamba sakhona hayi wanginikeza imithi hayi ngabona ukuthi akuhlangana into ngaphindela komunye ngaya komunye sengiyela mina lo munye wanginikeza umuthi oyisithwalo kahle kahle nami ngangingazi ukuthi ngiyotwala kodwa ngagcina sengithwala ngaphandle kokwazi ukuthi mina ngiyathwala ngoba ngathwala lapha ngokuthandana nabantu abadala abanemali sugar mama yeah kodwa mina ngangingakwazi ke lokho ngangithi ngifuna umuntu wokuqonywa weintombi ukuthanda wena wawufuna ukugezeka wena ukuthi mawushele eintombini ushelele nawo sizikuthanda ungashongo lutho zingishele nje ngaphandle ukuthi ngize ngivule wami umlomo ngoba nje uvule wami umlomo ikhona lokho kuyinkinga awuyinkinga khona lokho kuyinkinga ngibhekene nakho so kwenzeka ke leyo nto leyo nami phela ngangingazi ngangicabanga ukuthi mhlawumbe kuseyilokho nje iprocess yokuthi ngigezeke noma ngithandeke kubantu besifazane ngathandana noSugar Mama oyi-1 wayenemali uyamama loyana kahle kahle hayi ukuthi unemali ngoba usakhona hayi ukuthi ngikhuluma ngento esiyedlule namanje usakhona namanje angithi ngize lapha ngenxa ukuthi ngifuna usizo manje ukuthi ngikwazi ukuphuma kule nto le yini exakile kanti ngoba phela uthi ukhona unemali futhi exactly into obuyidinga inkinga angithi abafowethu manje bangibuza ingane sibagana abafowethu baze baphuma imizi abanye and most abagana nga2 so nami bengitshela ukuthi ngifuna ukuganwa amakhosikazi amabili kuya ngaphezulu so kahle kahle bengitshela mina emqondweni wami kuyimanje ngoba ngiyazi ukuthi imali vela ngisayisweli kuyimanje ngoba akusiyena yethu uSugar Mama enginayo mhlawumbe sebebo 5 manje uSugar Mama enginabo how and bonke futhi banemali how so mina into ebengiyifisa kahle kahle ebengiyifuna ukuthi ngiganwa amakhosikazi awu4 ngosuku oluyi1 noma ngesikhathi esiyi1 ucacile nje ngosuku lodwa abantu abawu4 bengifisa lokho nje kahle kahle ngoba imali asiyona inkinga manje mawuthi imali asiyona inkinga iza kanjani imali kuwena ngalabo Sugar Mama mhlawumbe usibeke esithombeni nomunye umuntu obuka lapha ekhaya asibuke lesithwalo sakhe okhuluma ngaso sinjani cha mina mntaka baba ilokho nje lento ungahle ngoba usazozala so okay ayike ngoba nje kunzima nami sengifuna ukuphuma manje ngoba sengifuna impilo yami iqonde manje kube right okay so mina uSugar Mama ngicela 100,000 ngawuthola ngaso isikhathi lesi ngicela ngaso noma ngifuna ngaso so ngoba bebe 5 nje nginabo mangithi 50 ungangena same time eback so ngesonto nje ngiyaba nawo 500,000 wow ngesonto nakhona ngingawathi ngizowenza ini ungasebenzanga ngenzanga lutho okwakho nje ukubagumulisa okwami nje ngoba sengize ngazala nezingane nabo omunye unengane eyi1 lo munye unengane eziwu2 so amadoda abo noma obaba laba bathandana nabo bangithatha njengentwana yabo nje abazi ukuthi le ntwana lena inezingane nalabo bantu laba esithandana nabo masibashadileyo hawu unengane koSugar Mama nje ezengezakho kodwa zodliwa amanye amadoda kunjalo baba kunjalo wona mawabuka labo Sugar Mama mangathi uyacibiyela nje ubenza abafazi bakungalunga hayi ngeke kulunge kanti bangakanani badala ngaleyo ndlela hayi ngeke kulunge nasekhaya ngahleko badala ngisho kunomama
Hawu. Hayi ukuthi balingana nomama, badala ngisho kunomama, abanye bayalingana-ke nomama, kodwa nje most yabo badala kunomama. So into ebengiyifisa kakhulu ukuthi ngiganwe abantu abalingana nami, kodwa manje-ke ngenxa yalesi sithwalo sengisithathile mina, angisakhoni ukuthandana nabantu abawontanga yami. Sengithandana nabantu abadala kunami, abawomama bangaphezulu kwami, abanemali kodwa. So kuthini ukuhlekwa abafowenu lapha ngoba phela kwayeloma wengane wawubanjelwe yibona. So since kubonakala engathi awuqhubeki nokuya phambili lokhu wama lapha bathini bayakubuza ukuthi uvela nini omunye umakoti phela uyasho ukuthi kini yinto ejwayelekile le yesithembu futhi wonke umuntu ngathi into afisa ukuba kuyona since ubaba naye aqala ngayo. Injalo futhi i-pressure engiyithola kubafowethu iyona leyo ukuthi kahle kahle mina ngiganwa nini ngoba bayangibona ukuthi nginayo imali and i-most yabo manje sebesupportwa yimina noma ngagcina sengisiyekile isikole ngenxa yalabo shuga mama lapho, kodwa manje i-support eningi bayithola kumina ngoba mina ngihleze nginemali. Baganiwe bona banemizi kodwa basupportwa yimina ngokweyimali. Yingakho beze bengibuza ukuthi wena ndoda ugana ngoba phela mina ngagana noma wengane lo sekhaya loyana ngabe ngiyamthatha naye, inkinga uyedwa ngifuna abantu abawu4 abawu2 kuya phezulu kahle kahle. Inhloso yami ngifuna abawu4 ngoba manje vele sengakhona uku-afford, nginayo imali, ayikho into engaba inkinga noma engangivimba ekutheni ngenze lokho. Uma uqala mhlambe uya kulaba bantu labo othi babekulekelela ukuthi mhlawumbe ufuna ukugezwa izinyanga lezi, wawu-introduce abangani bakho, right? Yeah. Ukhona omunye kubangani bakho okusesimene esifana nesakho noma kwaba uwona wedwa? Kwagcina kuyimina ngedwa mfowethu, kwagcina kuyimina ngedwa. Ize noma phela lo munye vele unakuthanda noshuka ukuthi angazi inhloso ukuthi mhlawumbe noma mhlawumbe yiyo le isithwalo noma mhlawumbe uyayithandela yena, kodwa mina nje ngagcina kwaba yimina nje kuphela, imina ngedwa engagcina nginayo simo leso. Awuyena umuntu oshelayo wona, right? Usukusho kwacaca kaningi la ukuthi ubuvele since umncane ungasheli. Labo shuga mama benza kanjani, uhlangana kanjani nabo? Bayayizela noma wena ubasendaweni bese beyaheheka, kwenzakalani? Ubathola kanjani, uhlangana kanjani nabo? Laba shuga mama mangathiwa ngiyakuchazela, thola ukuthi njengoba thina siyithandela izinto ezimnandi ubumnandi, thola ukuthi ngihambile negenge siye ematshwaleni noma buka ematshwaleni kuyogroova, nabo bakhona khona lapho. Bona bevele beheheke befune mina beze kumina. Thola ukuthi mhlawumbe sigcina sengidrive iy'moto zabo, asazani kodwa sengigcina ngidrive imoto yakhe umuntu, ekugcina mhlawumbe sesiyobhuka. From lapho kugcina sekuthandwana-ke lapho. So mawubabheka wena ngokwakho, ukhona mhlawumbe phakathi kwabo okakhombisa intshisekelo ukuthi uyimisela kwakho umuzi nawe noma mhlawumbe nabo bane-mentality yokuthi hhayi siyoza ubumnandi lapha sidlule, abakuhluphi ngalutho bekubuza ngoma wengane ne-stress sokugana? Mntakababa abeze bangabuza leyo mbuzo leyo ngoba bayazi ukuthi nginey'ngane and noma ngifuna imali ngithi ngizoyisendela iy'ngane ekhaya, ibona futhi abanginikezayo imali, ibona abangisapothayo ey'nganeni zami lezi esekhaya. So abangihluphi ngalezo zinto ey'fana nalezo. Shuthi okwabo emqondweni yabo vele ukuthi bezojabula kumina ngoba vele banamadoda abo, banemizi yabo futhi. Shuthi okwabo kuzojabula kumina. Inkinga isekuthenini kumina, it's not about ukujabula manje. Sengi-right endabeni zokujabula, sengifisa ukugana manje mangiqhubeke nempilo. Kodwa manje lokhu ongasenziyo ngoba manje mangifuna intombi qhamuka umuntu omdala, ufuna intombi qhamuka umuntu omdala, akusaqhamuka ontanga yami, angisabatholi ontanga yami. Wona shuthi njalo uma uthi uyashela nje ukuthi ushuga mama? Kwakhona ukushela ngisheli kahle kahle. Wenzani ngani? Bayizela bona, umuntu uyizela yena ngoba akusheli mina. Ukukhuluma nentombazane mina angikwazi ngoba naye uma wengane zami lo angaze ngiyikhulumele naye. Ngakhulunywa abafowethu naye waba nakho lokho ngami, nami ngacindezela khona lapho-ke kwagcina sekuba sengithola iy'ngane kumuntu owuntanga yami noma umuntu engilingana naye. And from lapho oshuga mama bonke laba banye. So shuthi nje masibhala lapha kumabonakude sesingabhala ukuthi owayexina obushimane uyithole sebhajwe esithwalweni. Sesingasho kanjani? Noma phela kuyigama lelo elibuhlunganyana, kodwa-ke ayikho phela into engaziyo, vele ubushimane lobo. Kodwa lelo gama lelo alikho mnandi vele, alikho mnandi malizoshiwo nje kumuntu kuthiwa ushimane wena sibanibani, alikho mnandi. Kodwa phela vele uma uneqiniso kuwena uyazi khona akuvuki lokhu, kuyishimanyana. Kodwa nje masekuzoshiwo umuntu oseceleni ekusho kuwena akuzwakali kahle. Mfowethu, ake sikhulume sibe honest. Beside ukuthi wena ngesikhathi
uya lapha wawuyoyigezela nje ufuna ukuthi ube nabantu besifazane obadingayo ngesikhathi ngasi njengoba usho ukuthi wawufuna ukwandisa umuzi kababa. Mawusubuka impilo eyiphila manje ngoba uthi imali iyayizela futhi osesikhathi awazi ukuthi uzoyenzani. Iyafika nje ngibona nangemoto ohamba ngayo la ngayibuza nje lo muntu omncane nje ohamba ngemoto engaka kwenzakalani. Nawu ngosuchaza isitori sengiyezwa. Uma kuthiwa awuyona le issue okuyona njengamanje nakho isimo siyakuphoqa ukuthi uyothwala wawungathwala wena siqu nje ngale ukuthi wadidiswa lapha. Hayi bengasiboni isidingo sokuthwala umntaka baba into engangifisa mina kahle kahle ukuthi ngifunde mase ngifundile ngikhona ukuthola umsebenzi kodwa into ebengiyela enyangeni ukuthi kuhlanzeke igazi lami ngithi noma mhlawumbe ngikhuluma nentombazane kube ukuthi vele kwi age yami ngithandane naye ngoba inhloso yami isithembu vele ngifuna isithembu. Kwangekho emqondweni wami ukuthwala kwenzakalile nje ngoba zenzakala izinto kodwa kwangekho semqondweni wami lokho. Tshela mina lapha ekhaya ngoba ubaba wayekhona niphila nonke ningamadoda futhi ke kunesithembu wayemi kanjani baba wayecebile waye kanjani baba? Ubaba ngizothini uya-afford ubaba not ukuthi ucebile not ukuthi uyahlupheka kodwa uya-afford ukwenza izinto ingakho ey'nganeni zakhe zizonke mayimithisiile ekhona ukuyihlawulela. So uya-afford ubaba ubeke wasebenza efemini so wasevula ibhizinisi lakhe lapho kunethaveni ekhaya enkulu dayisa utshwala bese kuba khona esinye isitolo futhi esikhulu nakhona ngathi i-Shoprite sokudayisa ukudla nje konke. So uya-afford ubaba akusumuntu ocebile. Now usufike kule stage sokuthi-ke manje uyayibona lento iy'nkinga wena ufuna ukugana uqhubeke nempilo but ushuka mama bathe bami ngenhla mahle kuthiwa la kutholakala umuntu othi no ngizokukhipha lento ikhiphe iphume nale mali inyamalala. Ikhona enye indlela ocabanga ukuthi ungasurvive ngayo ngaphandle kwalebo suyijwayele uphila ngayo? Lapho umntaka bami ngicabanga ukuthi kube sekusebenza ingqondo yomuntu ingqondo yami hayi yomuntu iyobe sekusebenza ingqondo yami ekuthenini mangabe esengigezile before angigezele umuntu lo ngiyayifuna imali kulabo bantu labo shuga mama lapho ngiyayifuna imali ngiba nayo imali ngiyazi ukuthi mangino 700,000 ngiyakhona ukugana abantu abo4 lapho ngesikhathi esi1 mangino 700,000 so ngiyayifuna le mali le ibe khona kumina then same time ngiyogeza lapha ngihambe ngiyolobola futhi after mhlawumbe iviki elilodwa ngiyaqeda yonke into ngiyagana. So sengingabona iprocess after sengishadile ukuthi ngiba-maintaina kanjani abafazi bami yiphi indlela yokuyiphilisa engayenza kodwa nje ngaphandle kwalokho ayikho indlela engenza ngayo ngaphandle ukuthi sengingaba iplan ehlelwa ukuthi kwenzakala kanjani after kodwa sengiganiwe. Manje wena usaba ukuthi njengoba athi baba lithi bawu5 if ungabusugezile inkungu ngibone ngaswambuluka babona ukuthi lo mfana kudala sidle phinda sidle futhi bese beclaim imali yabo back ungenze njani? Inkinga vele noma bengayiclaim imali into eyobe ingasekho leyo ngeke kubasebenzele ukuclaim into vele singasekho khona ungayiclaim into kodwa manje uma ingasekho vele ngeke usayithola ngoba uma ngathiwa nje unesibhamu wena manje amaphoyisa ayafika ayathunyelwa kuwena kuthiwa khona umuntu othe unesibhamu wena mase usithathe isibhamu leso washiya emakhaya wabuya waza la awufuna into engasekho vele ngeke azayithola. Now ngiyazi ukuthi lo mbuzo personal kodwa kumele ngiwubuzile ngoba ngikhuluma nawe la mina ngibuzela abantu angisayibuzeli nami. Mawuqhathanisa ngokwenkonzo sekamereni phecelezi sex between uma wengane zakho lotho usemakhaya wamphuthuma ngengane ezini nabo sugar mama, be honest, you prefer uba nabantswempu la egamini othi noma ngangena ngephutha la kodwa inswempu noma ke uma wengane inswempu ubani abawina? Cha mfowethu ngeke ngiqambele amanga ngeke ngiqambele amanga mfowethu. Yabona khuluma. Cha mfowethu yabona osuka mama hayi mfowethu bamnandi angifuni uqamba amanga bamnandi and into yabo ngathi nje abanazi izingane mhlawumbe ecishe ilingane nami nezindala kunami ngathi abanazi lezi zingane lezi compare to abantu engilingana nabo mina. Ngathi la bantu engilingana nabo mina bavele bebhora imbobo nje beshiwe kanjalo kodwa labo abantu abadala abantu abawomama abantu asebekhulile hayi bamnandi angifuni uqambela amanga ngikhohlisa hayi ngeke ngikhohlisa futhi nje wena usayida nabo kahle bathiwa uba honest. Mangiba honest ngikhuluma nje iqinisele imsulo ibona ngaphandle kokuthi mina ngivisuele izinto zami noma khona izinto zami engifuna ukuzenza ezimayelana nokuya
kwempilo yami phambili. Yeah. Kodwa nje bona hayi angifuni ukuhamba nabo futhi Yahamba. hayi bamnandi ngoba noma sengigezise ngibe clean ngaganwa futhi awonta ngayami. Kodwa kuzofunda khona lapha ngoba manje sengizwile. Oh, ngale ukuthi nje vele kunale issue. Ngaphandle kwalokho phela into okahle kahle engilethela ukuthi ngifuna ukuganwa mina. Yeah. And angisabatholi abantu abawonta ngayami. Mase ngigeziwe ngathola ontanga yami ngaganwa. And lapha ngisangaphindela lapha ya. Ngamafuphi wena mangahle kuthiwa lo muntu oyinyanga umthola ongakusiza uyakuwela sithi uganwe uqede usengabuyela futhi esithwalweni sakho. Lapho sengingabuyela ngokuthanda kwami hayi ngalendlela engene ngasengabuyela ngokuthanda kwami. Abe sengaba ukuthanda kwami. Mfowethu awungixoxele mhlawumbe sesivala ukuthi ingcindezi ke leyo isho ukuba newenu ekhaya yokuba necompetition yokuqonya. Omunye umuntu onayo lapha ekhaya ungambhekisa uthini? Yipi into angayenza ukuthi mhlawumbe angayitholi ethatha ama decision ngenxa yencindezi iyokucindezela mhlawumbe abanewabo? Cha bafowethu engingakusho nje ukuthi impilo yomuntu iyimpilo yomuntu. Isikhathi sakho masingakafiki suke singakafiki. Ungayiphoqi impilo yomunye umuntu, ungafuni ukuphila impilo ephila omunye umuntu ngoba awumazi ngoba ephila lempilo nje yena imapha ama challenges abhekene nawo. Oh yeah. Yeah. Ilokho nje kuphela engakusho ngoba nami ubaba bengiphathwe ejealous. Ubaba the time bemithisa laba benginconywa phambi kwami mina ngingenalutho. Bengiba nomona. Ngiphatheka kabi kahle kahle ukuthi ubaba uyabancoma mina ngapha angenzi lutho elizongenza nginconywe ubaba. Kodwa manje ukurealize manje impilo yami ukuthi ayisafana sekuqaleni. Futhi ngabe nje ngiyiphilela impilo yami ngaba right ngahlukana nezinto eziningi. Mfowethu angikudedela kodwa ngithemba ukuthi khona abantu abazokusiza lapha ekhaya abazokwazi ukukunikeza lento oyidingayo yokuwelela ekutheni uganwe then uyiqhubekele nesithwalo sakho ngoba wena ukhathazekile ukuthola imali, ukhathazeke ngokusuka kulomngcele woshuka mama u-attract abantu abalengana nawe uganwe mase uganiwe uyibuyele futhi ngokuthanda kwami ke manje uzozenzela injalo mntaka baba. One of the episode engeke ngaba nawo efani ngalendlela exa ukwenza ngoba yabona la asikhala sidabukisi lensizwa iyasho nje kugcwala umlomo ukuthi yona mangahle idlule kulomngcele wokuthi oshuga mama bengasondeli mawala eganwe labafazi abawu4 bafuna same day yona yobe sibuyele esithwaleni sayo ngokuphelele ngoba ayinayo inkinga even though uyangena ingaqondile kodwa ke kumnandi ithi futhi noshuga mama bamnandi bayashelela. Angazi ke ake sizokwi comment section sizwe ukuthi mawuphawula uthini. Naye Black Life subscribe ulike ucomment igama lami Kingsicaka ngakaluqa okwamanje ngicela nisale kahle. It's the Black Life TV.